Ingqwele elandela kakhulu uMaskandi ithi abaculi uMaskandi abaqhathwa kodwa hhayi ngokulwa, beqhathwe ngengoma. Ibabalile abaculi okumele ibaqhathwe noma efisa ukuthi labo baculi beqhathwe. Ngesikhathi le nsizwa ibabala labaculi efisa ukuthi beqhathwe ngengoma, khona amagama asadlile yangawabala kubaculi abazoqhathwa. Ibisithi la baculi engababalanga abaculi abazoba zihlwele iy'bukeli. Kulabo baculi abazobe bezihlwele, uKhuzani noMthandeni akazange bebalwe, shuthi nabo bazoba yihlwele ngokufisa kwale nsizwa. Abaqhathwe manje labaculi abasekulethi kodwa hhayi ngokulwa kahle ngengoma. Stebi noMlozi yabona uthuma kahle noJaiva, uHlubheke noSigwebo Sentambo, Imfezi noGatsheni, uMzukulu noSminoff, Ithole leNdidane noPotso, uBaba uThokozanlanga noMgube, uShwi noMtekala. Yabo ama-reserve azongena makuhluleka ukhona ongakohlulwa omnye ngokucula. uLimit, uNtencane, uMdumasi, uSikweletu, uMlabalaba, uNgiga. Laba abanye-ke bona ihlwele njengathi laba abangekho la. Abaqhathwe labantu kahle bengalwi. Ekhale